Silana ke manje sila kubila khona yonke lento. Lana indawo le yokugquma kusesigqumeni la. Ila khona ufika ushiye zonke inkinga zakho. Ubila la umuthi. Njengoba ubona nje. Amabhayi lawa. Ibhayo lembatha mangabe usulapha uyipheka. Ilokhu ekuthiwa ukugquma lokhu. Usuke usuyipheka ukhuluma nezinkinga zakho, ukhuluma nayo yonke into yakho njengoba ubona nje amabhodo. Ilintelezi la, gcwele amabhodo la. Na indawo enkulu. La ufika ungene khona nebhodo lakho emgodini. Ila ufika ubonakala khona kakhulu ke la ngoba ufika uyichaze zonke inkinga zakho. La. Ufika ungene la. Kuneyiqhikela ngaphakathi ungena khona nje. Khulume nayo yonke into ofuna ukukhuluma nayo, ichazele yonke into ofuna ukuyichazela yona. Isiphetho sendaba siba lapha la sifike sibe khona. Isiphetho sendaba siba la. La usugeza khona. Khuluma yonke into osukuyifuna. Kuyasetshenzwa la mfethu, ijulile lento ngempela. Akusiyi indawo okudlala le. Umkhulu wethu uzokwethi ukusichazela kancane ukuthi le ndawo isizathu sokuthi eyakhe ube usukade ukhulumile naye kwawesiphi. Ngicela mkhulu usondele nje kancane. Sifuna ukuthi ukhulume ngale ndawo kancane ukuthi isho ukuthini kumuntu futhi imsiza kangakanani ngoba usuke eseyedwa engasekho nawe sekuwukuthi nje useyikhulumela yedwa uchaza lonke usizi lakhe nenhluphe wakhe nakho konke. Ungabe isho ukuthini le ndawo futhi yini isichazelana? Le ndawo le indawo lapho phela umsakazi wami umuntu asuke ethola ithuba lokuba yedwa abhekane noNkulunkulu wakwaSigadla senyama, abhekane noNkulunkulu waka2+. Lana umuntu ila asuke ethulula okungaphakathi. Esuke ekhala inyembezi ekhupha yonke into emdlayo. Isuke ezikhalela ngayo yonke into ethinta impilo yakhe, ezikhalela ngayo yonke into ethinta umndeni wakhe, ezikhalela ngalo lonke usizi abhekana nalo. Khumbula kunabantu othola ukuthi sekunzima ngisho ukuthi baye emsebenzini mfowethu, akahleli kahle emsebenzini, uhlushwa yilo ya muntu, uhlushwa yilo ya muntu kazana, uhlushwa uye lo ya. Uyayizwa lento engithini? Uhlushwa ngisho na umuntu akafakwe uye. Mfowethu akasena kuthula, akasenakho ukwethula emsebenzini, useyaya ngoba wavuma. Mina ngithakeze simhlalise lapha phakathi. Le ndawo yakhiwa deep, yasi yakhiwela ukuthi wena ufike uhlale umkhuluma la ithi like wedwa. Kodwa uyofakaza umuntu akangene la. Ukuthi umusul la. Omunye kufika uzwa ngathi ungakhuluma konke kakhulu, ngaphela ngisho awu. Omunye ezengathi ngakhala umuzwa usukhona kunento ohlangana nayo. Wayibamba ke manje. Angithi yonke into eka2+ no+. Kunomuntu kahle ohlala la bangamboni. Kodwa uconnect naye. Uye lo nkathi ukukhuluma uyabrasha, ngalenkathi ukukhuluma uyabrasha noma uyadlulisa ukuthi lokho osokukhulumile akungaphinde kwenzeke phezulu komzimba wakho. Ila ufika ukhiphe khona amabhadi, la ukhipha khona ubumnyama, la ukhipha khona ichithu, la ukhipha khona igadlo, la ukhipha khona amafinda aboshiwe. Ila ukhipha khona izinto ozaziyo nongazazi ziphumele ngaphandle. Kunama level la ekhaya. Uma sikufaka la ila uqala khona ushe. Kuphumele izinhlanga zakho abagcaba zona bakufaka izilwane, kuphuma isichitho. Kuphuma isichitha amalumbo. Yona ke le ndawo le. La umuntu angena khona ayikhulumele konke. Engalalelo umuntu ezenzela nje. No, angithi ukulashwa kwemfihlo. Kufanele umdedele umuntu abeyedwa akhulume konke lokho asabe nokukushiya kimi ngale office. Noma esigodlweni ayicelele nenhlahla yakhe ukuthi yonke into ayithintayo iphumelele, konke akukhanya kube kuhle akube mhlophe. Number 1 konke kuphelela la. Isiphetho bese siba lapha. Aphuma geze lapha. Ume lapha geze. Uma isuka lapho futhi kuyenzeka uphoqa ukuthi ufanele angene la, usibona. Senzani lamkhulu? La uyageza noma singene phakathi kakhulu.
Kodwa la yakhona ukuthi umuntu simfake la. Ageze noma kunomuthi ohlala kulela bhakede. Yabona lapha kunomuntu obomvu lapha kulela bhayede elimhlophe. La kwazi khona ukuthi umuntu athi engene lapha engene seko right. Angene seko right. Oh uqala la. Qala la thatha. Bese gcina lapha. Aya lapha ngithi sesingumconnectisa nale ndoda ehlala lapha phakathi. Bese kuyasebenzela. Number 1. Ngiba nalesiwasho. Lesiwasho sami lesi. Kubantu abasuke banezibindi abangathi isebenza noma yini ngibanika kanje. Uma ngunika kanje ikhombo le. Isiwasho umbese. Wenzani lana? Ukufaka kulendlu. Ngizohlaba la kulendlu, yini engizoyenza kulendlu? Yabona la? Senzani kulendlu mkhulu? Ngesikhulume kakhulu. Ngikunika umese. Ngikunike Isiwasho. uyaphuza isiwasho. Lesi siwasho sikulekelele ekuthenini ube nesibindi. Wesi kabhoqa. Kufana nokukhotha itswayi lokhu ngizogwaza inkomo. Buti umdlalo lo wetswayi lenkomo. La ngushayisa ivalo ezu3. Akusibindi kuyafiwa. Yimi okwazi ukubona. Ngihlangabezana nani ngaphakathi? Angithi baba mawushaya ivalo ezu4. Ngizokubona mina ukuthi usukulungele ukuthi ungangena la. Ngenze lento ekufuna ngiyenze. Uma ungena la khumbula. Awukho umndeni wakho obekela endlini yami. Kodwa lento izohamba iziyo. Angisho. Ayikho futhi ingane yakho ehlala la endlini yami. Angifuni ke izosebenza kanjani lento? baba akufeyilwa futhi la. Uphasi kuphela. Wafeyila la vele usuzolekelela inhlanya egcwelizwe lonke. Mangana amathuba ukuthi ngafeyila. Akhona amathuba ukuthi ungafeyila. If uzocabanga ukuthi ushiya ingane zakho la nomndeni wakho la. Ngoba into engihlangabezana nayo. Umuntu uthi sengenela useyakhala ujena ubona umama wakhe, ubona ubhuti wakhe, ubona usisi wakhe, ubona umzala wakhe. Ubumthathaphi lo mzala? Ngoba wena yonke into odibana nayo la faka umese. Noma ngabe yini? Ibhubesi lihlabe akunasiqiwu la ekhaya. Ingwenya ihlabe akunasiqiwu la ekhaya. Ugogo wami. Umzala obefunani ugogo la silungise sizweni. Akunamuntu ohlala la endlini manje savulela khehla. Khehla la ngeke indumba njengangeke. Ugogo Ufunani ugogo wakho la? Hayi! Lana akuhlali igogo la, indumba naye. Hey, Wena konke lokho okuthola la bulala. Now mess. Mbuke lapha ekhaya nami ngiyesaba kukhona isigubhu esingangobaba mkhulu la. Shiya. Kodwa nje asebahluleke konke mfowethu izinto bayithatha la ekhaya. Ziyazi insizwa ziyazi omama banesibindi. Kodwa ufuna umuntu ajule. Futhi sikhumbule Ikaliwe neminyaka ukuthi iminyaka la ikhona iminyaka oyikalile ukuthi ngithatha abantu abaneminyaka engaka. Kusukela mhlawumbe ku35 kuyaphezulu kusuka ku45 kuyaphezulu. Yebo. Muhle umuntu Ngoba ngikwazi ukuthi awukwazi ukuthatha umuntu ona 19 years. Buti Uthi akangenela. muhle umuntu ona 35 kuyaphezulu buti. Muhle umuntu ona 35 phezulu, 35 kuyaphezulu uthatha into yakhe ahamba uhlala naye ekhaya yabona. Aphile kahle umuntu abe rich yabona. Ngifuna sibuke lezi ikhumba zembuzi la phezulu kwayo le ndawo. Kusuke sekwenze njani nisuke senihlaba lana nenzani lana ngiwaphela ukhuluma ngale ndaba ukhuluma ngayo. Indawo yegazi baba le. Ngulu ufuna uveze lezi ikhumba lezi. Indawo yegazi. Lokho kusuke sekuhlaba. no. Angithi Ngoba nazi ikhumba. ngicela ulalele kahle umlaleli wami ekhaya ulalele kahle. Ngiyo leyo ndlu njalo ongena ki uphethe ummese nekhujana nentelezi esibindi.
Angithi lendlu le ikhonkiwe ucement kuphela ayinamawindi. Ucement phezulu ine roof. Ayinamawindi. Kasimende ayinamawindi. Khumbula. Izinto ezikhona la isuke zihleli. Zifidwa yimi ngendlela yakho. Siyahlaba ngiphakele zidla igazi. Ngisahlaba ngiphakele zidla inyama. Sebenzisa nazi ilwane. Nezinye ikhumba engale ehlathini kunezinye indumba ke ezingayi ehlathini ezenza ukuthi la zingaki kunendumba le ezenza ukuthi indumba zami kuthiwa zo22. Elela ke la sifike sihlabe bese siphakela labanumzana abahlala la phakathi bese uyaqhamuka wena Uzohlaba nawe. uthi wena uzofuna lonto sengiyakunika ke mina lento nawe sekufune wazi ukuthi njengoba usuthathe lento siyophakela Kusho ukuthi nami ngizohlaba. uzohlaba mfowethu phela yikho into esebenza ingadli bafowethu uyoyithatha phi energy Ngizohlaba isilwane kuphela. okuningi kwami necustomer lami noma neclient lami esigodlweni kodwa nje akekho umuntu osebenza elambile wonke umuntu oyidinga energy ukuze asebenze kahle. Hayi. Ulikhuni. Akiyazi. Uphumelo bala ngiyabaleka la. Hey, akiyazi leli kwasimende. Sibafuna ukusizakala. Akiyazi leli kwasimende ngiqala namhlanje ineyikhumba la phezulu uyabona ukuthi ihlale kuchochile la kuhlale kudliwa la kudliwa kamnandi kodwa manje kuthiwa kumele uphathe ummese bese uphatha into ezisibindi bese ungena phakathi ukwaza noma yini oyibonayo. Ngiphethe 2+2 sagijima nje siyalapha kwikhemesi yakhe uzofika bachazele kahle abantu ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba ngathi uphethe izinto ezinhle kakhulu ezimnandi kakhulu isizwe ukuthi asisonele sigijime size lapha kwikhemesi yakhe. Ayi ngizombuza ngelinye ilanga lesikhafu lesi saka nokusho okuhle lokumhlophe kubantu abantu basukumela impilo zabangalahli ithemba angeke kuhlale kunje asikisime singaguquki bekezela wena ungafuni into usujahile othatha nento wrong Usathatha into wrong uzibona uthi mawufika noma ngikubonisa ukuthi wena ufuna ukuza la lento oyifuna la ufuna uyimele from 5 years to come uphila nayo ufuna ngisho usujabula uhappy uyimele ngisho umnotho usendlini uqhubeke uyimele khona lo mbuzo engihalela ukukubuza wona uyakhona nokuflasha nginenkinga nje sengifuna ukuflasha nje ngisuse yonke into ngiyabakhiphisa abantu izinto mfowethu usuku nini ngimflash umuntu abeclean so right okuphumelele ngimflash kodwa ngikhona ukuflasha ikakhulukazi abantu abasuke bathatha izinto ngaphandle ngoba kwala ekhaya ayangikwazi ukuflasha Shuthi akaqhamuke nenkinga nje ethi hayi ngifuna ukuyisusa lento mina nje okwami wakufaka ufakile uyofa kanti wawuthi ufunani wena ubani wayikuphushile hayi sengiright sengiyabuyisa khohlwa okwakho nje kodwa mangithathe ngaphandle ngiyakhona ukufika la yebo flasha kahle kunani akunankinga kahle Sikadla senyama siyathinta siyabusisa lesembethe izulu nomhlaba sikadla senyama safile emazweni ayi angazi mina bathi gogo logobile sarwa sempondo hayibambe lapho